Uthanda ukubingelela lapha emakhaya. It's your boy King, niyazi-ke nani ukuthi ngiphatha nje isitafu esimnandi kuphela. Namhlanje ngizonazisa nje just a brief discussion phakathi kwethu sobabili. Uzungatsheli muntu-ke njalo. First steps bafethu ayizile ukuzodlala njalo. Sizoyishintsha nje straight yonke le game le. Sizwile ukuthi udlala Thukzin as well ukuthela bonke la bafikile nama-ideas abo. Nathi sifike nawe ethu bafethu. Cela nisi-support lapho nalapha. Niyabona nani ukuthi sisebenza kwizinto ey'nkulu, sisebenza ngobukhona ukuze sithole lokho okungekho. So ubani uKing kahle kahle? UKing bekuyi-artist elidila afro-pop, hip hop mostly. Kwase-ke nazi phela seyivuka-ke umuntu wama-trend. Ama-trend siyawathanda, izinto siyayithanda bafethu. Ngase ngiqala ngiyishintsha-ke yonke le nto. Ethi kancane kancane nje. Hhayi ukuthi like laba abanye sengibashiye kanjalo. Sanaka lokho okubalulekile ngoba phela abantu ababalulekile yibo abalaleli. Kumele sigculise bona abalaleli bafethu. Njengoba nazi nani ukuthi vele first steps kusho khona amagxathu okuqala bafethu. Amagxathu ami nami la okuqala ukuthi nje because benginamahloni kakhulu ukwenza afro house music, amapiyano yonke leyo. Manje ngiwele ngamena phakathazini. Mawukuthi ngidifisa ngcono nginqobe kodwa ngiyilwile le mpi le nami nazi akusizi unqotshwe yimpi kodwa ungakazi yini. So cela sihambe sonke bafethu through this journey kancane kancane nje nani mfake lapho ku TikTok nawo Instagram.